also bring dignity to this space. Lina ke thabang ke lethabo le thabisang ke ngwana wa Hamashigo. And today, I greatly bring you in Orange Farm. Namhlanje, the story touches my heart. Sizohlangana nomkhulu Mabasa. Umkhulu umntanakhe yazi usibizile wathi man. Ubaba mviye kunenkinga. There is so much hoarding in that yard. Sicela ukuthi nisiqoqele. Asambe siyohlangana naye. Igama lami nguBusani ngwaKaMtungwa. Ubaba unezingane eziyi-19. Mina ngiphakathi nendawo. Kusho ukuthi ubaba umsebenzise ukuphela. Kula ngisho sekufanele ukuthi ke ayeyohlala ekhaya yakhe. Lo muntu lo ziningi izinto ezenzakalile empilweni yakhe. Mhlambe ukuya lapha uya ubona ukuhluthukelwa inhliziyo, ukudlulelwa ingane nokudlulelwa umamncane. Umamncane naye wadlula emhlabeni. Abafowabo bonke umuntu obebakhathalela yonke lento ekugcineni kwaba nezizathu ezenza ukuthi ehlumoya. Ngokwami into engibona ngathi iyona emlimaze kakhulu le ngishoyo. Asithandi masimbona ehlele endaweni isiphatha kabi iyasihlukumeza kakhulu. Mina iyangihlukumeza kangangokuthi bengapheli la mina bangakutshela la bengihlezi ngizoklina mina la. Bathi hayi ukuthi ngiyekile benginokuza qwa. Ngiyahluleka kusho ukuthi manje ijaridi likhulu izinto seziya ngokuba yiningi nami seziyangihlula. Mangaphungulwa nje lezi zinto ke mhlawumbe ke kubonakala ngiyacabanga sekungaba ngcono. Sawubona sisi kunjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila igama lami uThabang ubhalele thina la eAsiqoqeni. Ngicela ungitshele isizathu sokuthi usibhalele. Izathu esenza ukuthi nginibhalele ingoba ngiyabona ukuthi nomkhulu sekamdala siyesathatha isinqumo sokuthi mhlawumbe kungaba khona abantu abasisizayo uyayibona. Mhlawumbe nina ningahlala phansi naye then ikwazi ukuthi kuqoqweke lapha yangu. Inkinga iqalephi? Umuntu angazi ngathini. Umuntu yena isikhathi esiningi ongajwayele ukuhlala kakhulu nabantu. Umuntu isikhathi esiningi ojwayele ukuhlalela ayiwani. Ikakhulukazi yedwa kakhulu. Bekumuntu nathi singathini ifamily yonke iyamsaba. Uya understand? Ningaki ekhaya? Ubaba unabo mama abayi2. Okay. And then abomama abayi2 abantwana bakhe thina esiphilayo si8. Abantwana kumama wami kwashona 9. And then kumamncane kwashona 1 kwaphinde kwazoshona kusho ukuthi 11. Bakuvelanga kwasuka kwaba kanje. Kahle kahle abantwaneni bakhe uyu umuntu akanokuhlala nami phansi ngihlale mina ngikwazi ukuthi ngimbekezelele umuntu onolaka. Ngimbekezelele baba asenze kanje baba asiqoqe kanje. Avume uyabona mongakhuluma naye uhlale naye uzovuma yebo. After isikhashana wena mawuqeda ukuhamba uyosala yena abuyisela ungamklinela wenzeni. After isikhashana yena uyasala uyabuyisela zonke lezi zinto manje ugcina ungasazi ukuthi wenzeni. Uyacabanga ukuthi lento yokuthi ulahlekelwe ama siblings wakho nokuthi ubaba naye ashonelwa abantwana ke kwamlimaza? Ngingasho kanjalo ukuthi nakho lokho kuyamgqilaza emqondweni wakhe nanokuthi nje khona ngifuna ukuqamba amanga. Umuntu ongazi ukuthi kwesinye isikhathi uba nenhliziyo encane ngobani ziningi izinto ezimlimazayo enqondweni yakhe. Yini okuningi okulapha endlini before uya yohlangana nje ngasho ukuthi impahla ilwane zona zikhona? Abona ukwaja, okay. Imbuzi, ngulube. Yini singanisiza ngakho yini ngakujabulisa njengoba sifikile namhlanje? Mina nje into engingasiza ngayo ukuthi mani ngasiqoqela lapha asambe siyohlangana naye sibone ukuthi usosipha imvumo na ukuthi siqoqe. Hayi Yolandela wena ke sisi. All right. She needs a moment. This resembles a burden of emotional clutter, wounds that are deeply seated within a family. Sizoqashula
amafindo akhona kulomuzi. It's not just about identifying izinto zakamkhulu and so forth. It really is about healing. You are strong. Laying yemizi lezi is not a sign of weakness. It's okay mntana sekhaya. Go right ukuze ubuhlungu. Ubuhlungu lento. Bambile ngila. Ngizohamba nawe. Sekulungile njengoba sifikile. Koko. Yebo. Sicela ukuzokubona mkhulu. Ninjani umuntu omdala? Siyaphila. Indodakazi enhle. Siyabonga. Isimemile sibiza ukuthi sizoxoxisana nawe. Khulumile ngendaba yokuthi uneyifiso sokubuyela ekhaya eMsinga. And nokuthi khona izinto nje ekumele sithathwe. Ziqoqwe nazo. Ube endaweni ehlanzekile nawe mawubuyela eMsinga ekhaya. Umoya wakho ube right. Engifuna ukuthi ihambe zegazi sendlini. Akukho nje okulala. Hayi lokho okula ngaphandle okuningi. Hayi ukuyolahlwa lokho. Zikhona ozidayisayo mkhulu ezila ejardini. Inkukhu, amabhodlela. Ingulube ngifuna ukuthi ihambe yothengiswa. Nembuzi lezi ngomthetho khona ade seodi. Umkhulu is approachable. Ngibona ikhehla eli strong kodwa akazinakekeli. Igama lami ngumzonjana Tungu. Engisuka khona ngisuka eNatal. Ophatha indawo. Ngasuka ngeza kubaba la eGoli. Afike ngathola umsebenzi ngasebenza. Ngithatha ubaba esezashona nje. Ngatshelwa uye futhi wathi indoda thatha manje. Hayi ngathatha. Thatha umama babili. Sahlala ke namanje sisahleli kodwa ke lo omncane wabo uyadlula emhlabeni. Ingane zami ziningi ba. Ziningi impela ezashona ziningi kakhulu. Nembuzi la ekhaya, nengulube eyodwa, nenkukhu. Okusendlini ke onogwaja. Wena ngeke ngaphuma ngayofuna indawo. Ngafike ngaqakeka yigebengu. Ngafuna ukuyithatha noma kanjani. Emini ebusuku kuyafana. Yabona ibake bangithathela i10 yonke imbuzi. Umkhulu has found solitude and comfort kwimfuyo yakhe. What that says is somebody who has attachment or abandonment issues. Nginayo le nkinga yokuthi into yami manje ibekile. Kufuna lizisuswe yimina. Ngoba ngisho ingane zami aziyithathi into mangingashilo ukuthi hayi thathani le. Ngicela ukupha ubusani ithuba ukuthi akhulume nawe mkhulu. Akuchazele kabanzi ukuthi indaba silana nokuthi Hayi baba, futhi ucela ukuthi basisize ukuthi ukukhucululeke la le ndawo le. Ukuthi bayakwazi ukuthi bayiclean, ongasakudingi uhambe kuyolahlwa ngoba le ndawo le baba ayilungile ukuthi ungahlala kiyo njengoba usumdala na kanje. Kwesinye isikhathi ingakugulisa, ingagcina seyilimaza kwa wena manje. Akafuna ukubona ubaba kahlala kanje ngoba uyamthanda. Indaba ngizubuhlungu. Nami kuyangifikela lokho, ngiyafisa ukumsiza ubaba la. Futhi ngiyamsiza. Omunye umuntu akathatha ngendlela akathatha ngayo. Phela kusho ukuthi angithi kufuna lenhlilini. Nomuntu omdala Sibonge Busani. Angihambi ngedwa sisimkhulu, angihambi ngedwa nize neteam yami ezosincedisa ukuthi siqoqe. Ngicela ukumlande uManhlapho, uyena iexpect yethu yokucleana and then siqala umsebenzi. Si right? All right. Ngipheni isikhathi ngiyabuya njengamanje. Sanibonani, my name is Mbali Nhlapho and I'm your favorite housekeeper. Mkhulu Mabaso, ngimlethile. Ngicela sibike ukuthi ubani yena. Okay, mina mkhulu nguMbali Nhlapho.
Oh. Cleaning expecting inhlanza amakhaya. Uyena usisi ke engizohamba naye la ejardini mkhulu ozosincedisa ukuthi sithuthe ngicela usichazele kabanzi ukuthi usebenza kanjani ufika nani. Okay, inhlanza amakhaya. Ngibeka izinto la kufanele ukuthi zibekwe khona ezidingekayo nezingadingeki. Mkhulu sesizohamba ke noBusane noSesinhlapho sibone ukuthi silungisa kuphi. Ungavuli kakhulu sisikazi. Just to see ukuthi kwenzakalani. Bengifuna ungichazele ukuthi mawuqoba nje uboneni. Kunamajazi, kuneimpahla. Njengoba ngifika la kamkhulu. Ngifika la kamkhulu into engibonisayo ukuthi kahle kahle kunenkinga la. Umkhulu usukile endlini, uhlala ezozweni umkhulu kuneimpahla endlini, kunezilwane zakhe endlini. Iyo ingulube le. Imbuzi, inkukhu, ingulube yiyo isithabathaba sengulube. La kudlela inkukhu neingulube ne. Sisimbali, yes. Sizoqala kanjani, sisebenza nini? Ngitshele which parts do you want to start? Okay, ngicela ukuthi ngibheke ngalena sithi ndlu, ngizonitshela ifeedback kahle ukuthi what is it, what is not. Sibona amabhayisikili ayi more than 15 ejardini and akusama bhayisikili wabantu abadala, amabhayisikili wabantwana. So kusho ukuthi ugcine amabhayisikili wabantwana bakhe after they passed away. Kunedamu lengulube. So right now babukeli into esiyibona isingenile kamkhulu, we are exploring the place. Usisimbali is here, she is ready to get at work. We're getting our hands dirty practically, but umkhulu sizomnceda. Okwamanje? Yeah. Njengoba sinale scenario yalana, right. We are good. Ayasambeni. Igama lami ngibusisiwe Mehlo makhulu. La ekhaya ngize ukuthi ngizwana nomkhulu. Ngalendlela engayo la ekhaya ayisiphathi kahle nathi. Besike sihlangane sikhulume nabantwana bakho ukuthi siswele iplan ukuthi singenze njani ukuthi sithole usizo like ukuthi kuclearisheke kuklineke la ejardini. Kwela amaphepha nje usangena eminyango. Okay. Asivele sikhiphe. Is there anything else that you're seeing? Oh, there's so much. Mkhulu kahle uhoda impahla, uhoda imfuyo. Yes, imfuyo ngiyazi ukuthi noma umuphi umuntu ukufanele ukuthi makathanda imfuyo abe nayo. Kepha not elokishini. Nasi strategy. Okay. Umkhulu ngizomcela sithathele abonogwaja ababeke lapha ecageini. So sofuna icage. Sofuna icage. Yes. Okay. Asithathele inkukhu azibeke lapha ecageini. Yeah. Ukuthi yena akubeke ecageini siqalele ukuclean. Sure. So ngizocela ukuthi ungibuzelele ukuthi lo mnyango uyasebenza kwenzakalani yini story. Sure. Then sizokwazi. Before ngiyalapha, do you think umkhulu is a hoarder? No, definitely he is a hoarder. Case closed. Baba Mabaso. Yebo nto. Ngiyacela mkhulu, ngicela ukubuza ngomnyango ongapha. Ngiyacela ukwazi lo mnyango omkhulu ngani ngoba mase sekuphuma amajazi wakho nayo yonke into. Uyasebenza lento. Uyavuleka. Wagcina nini ukuvula mkhulu leluliwe embu kangaka? Usunesikhathi wona. Sunesikhathi. Angithi manje awuvulwa futhi. Njengoba kuzocleanwa manje, udaka lo ngulube sithela amanzi amanye noma senza njani? Ale ngulube le makushisa. Ngena phakathi lapho. Yebo Nkosi yami, yes. Mkhulu into esiyibonile amajazi. Awekho yi2, Awekho yi3, awekho yi30, ayi 100. Nawala. Yini Kwenzakalani nalamajazi mkhulu? Cha ukuthi wena uyabona yini? Sibaningi la ekhaya. Ngoba nabafana ade begqoka khona la. Bathe behamba bathatha imiheko baheka bashiya. Yebo Nkosi yami. Siyabuya ke mkhulu. Yeah, okay. Mkhulu sokwazisa ukuthi ipoint manje going forward isenzani? Yenze njani? Isenze njani ngani ngoba sifuna ukukuthatha ngamawala. Into ekade ngihlupha kakhulu eyokuthi ngithathe lezi zinto la ekameni. Yeah. Nalezi ezila. Yeah. Zonke ngiyilayishe emontweni zonke. Uyibona zithi Zizohamba mkhulu. Uhamba nazo. Zizohamba. Uhamba nazo. Okay, cool. Kodwa kusala sizoxoxa. Kahle kuhamba kahle, yonke into right yena vele uyahamba uye ekhaya.
manje ngithini-ke bazosebenza kanjani ngaphakathi labantu mabenza kanje makulahleka izinto zami la manje ngibathembe makulahleka izinto zami angiboni kulahlekile ngibona ngathi into mhlambe iphume idonseka babalalela ngeke ivumele le nto ngayibopha mina la ukuthi iplanta nishona Mkhulu unolaka umkhulu wathinta lokhu uyalwa wathinta lokhu uyalwa athila le nto athi ngithele ayikuseni la cha inkinga bakuyodwa fanele ngikhononde ngento yami engiyisebenzisayo mayilahleka ngiyakuzwa funa ngenze njani ngithule nje ukuthi ayilahleka Ngiyacabanga ukuthi isizathu esenza ukuthi nabantwana bakhe bangaphumeleli kumsiza up to now uze ukuthi umkhulu unolaka Akusheshwa madoda. Ngelanga lesibili masiqala uklina. Ama challenges engihlangane nawo kakhulu awakamkhulu. Mkhulu, ngicabanga ukuthi yonke into isahamba kahle. Ngizocela ukuthi singene endlini manje. hayi endlini ngeke ungene nto Indaba. hayi endlini ngeke ungene hayi ungene endlini ungathi kuzobani wrong kuzobani Indaba. impahla uzozibeka Alright, so mina mangangena nawe la ngaphakathi ungitshela ukuthi okay lezi impahla zakuphi zani ukuthi angeke kube right. hayi Asikwazanga ukuthi sikline phakathi. Kungitshela kahle ukuthi umkhulu uyihoda. Kungitshela kahle ukuthi umkhulu akafuni ukuhlukana nezinto zakhe. angali ngingatsho ngithi ngena ukhilini Yes. kodwa manje inkinga yakho iyodwa uzokhilina lokho kunye ukubekephi Umkhulu angiboni ukuthi angavuma ngezinto zakhe like izinto ezinje ngabona ogwaja. Jezo uyazithanda. Soko kibela motweni. Umkhulu uyahamba na11 bayokalisa le insimbi. Ekuseni sanibonani sibuyile futhi la eOrange Farm kwaMabaso. I am so excited to be here. I believe ukuthi uMbali truly did what she does best. Mara asiyozo ukuthi balale kanjani nokuthi umkhulu uvumile na ukuthi bazoxoxa. Sambeni. How now uyaxoxa? Uvele washona khona nje izandla zibhizi. Hayi ngiyazama ngiyabamba ngiyabona ba. Angichazele sithando sami nisale kanjani kodwa? Kusebenzekile impela ngoba manje uyawubona umehluko noma uthi uyabheka umehluko uyawubona ukuthi umehluko omkhulu kakhulu. Uyawubona. Hayi no siyabonga. Mina ngifisa ukukhuluma noSisi Mbali ngizwe ukuthi kuhambe kanjani okusahamba kanjani. Okay. Manhlapho. Yebo ke. Kunjani? Ngiyaphila ninjani? Siyireg. Nisale kanjani? Sisele kahle. Uyabona njengamanje kuvulekile. Can you show me what you've done? Yes please. You know? So umkhulu ekuqaleni nje bekangafuni ukuthi ezinye izinto ziphume. Ezinye izinto atshela ama brothers ukuthi le ungayithinti. Kahle hle umkhulu ngicela ukukutshela yilabo baba abanolaka. Oh, Umkhulu unechiki. oh. Sisimbali before sifukamela ngale. Yes. Akungichazele kamanzi ngaloxhaphozo khona la ngoba ngiyabona nengulube nethezekile isalele. Hey, So kahle hle what's the plan here? The plan here is ukuvala le damu. Yo ene ngathi yakuzwe indlebe ivele yathi. Beka ivele phakame awasise kanjani. You know lengulube leyisile. The only person ongayivusa lapha umkhulu. Wena noma ungahamba ungene kule xhaphozo uphumele ngalizoyilalela nje. Exactly. Umkhulu uyoyivusayo but otherwise this is where we are. Babukele ekhaya so far so good we've seen but inkinga isaseyingulube sayo checka ngale labathi singavuli khona endlini. We're going to try and convince umkhulu Maba so that somehow we still need to open that door. Let's go. Baba Mabaso, Mthunga. Uzizwa kanjani njengoba sifikile nje ejardini sasa angisebenzile kunabantu sebekwazi nokungibekelela hayibo bebathi hawu mkhulu sawubona ngithi yebo ubaba unabantwana abayingakhi abafana bayi5 amantombazana ayi3 ukuthi adlule emhlabeni ubuzizwa kanjani ngalokho mkhulu siyothini phela ngoba sesithi uNkulunkulu ngiyakuzwa mkhulu ene ngiyazi ukuthi lesimo leso hayi ondlule kusona besibhlungu kakhulu ngoba akukho mnandi ukuthi umzali alahlekelwe abantwana bonke yebo amantombazana sebekhulile ngoba abanye bashiya abantwana yebo
Ngiyazibona inyembezi mkhulu nasi. Sothi. Ubuhlungu kakhulu mkhulu. Yeah. Mkhulu kodwa bakhona abantwana abaphilayo angithi. Bakhona abaphila kodwa abazivali isikhala sala. Take me through that mkhulu ngichazele. Imanje yabona kusekho lutho kusenhlizweni ngoba ukushona kwalabantwana. Ngavele ngakubeka uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu abantwana engabathandanga yena. Kwaphela kusimi ngibabulalayo. Sesithi noma ngaba babulawa uNkulunkulu abantu sithi uNkulunkulu. Kwaphela uyo abadala. Mase bedlula futhi sitshezisa yena uNkulunkulu ukuthi hawo kepha sethatha abantu abamsebekule kangaka. Fosathini. Mkhulu ngiyabonga. Hayi ithi ngizokuthola endlini. Ya ngiyabuya manje ngifuna uzongikhombisa. Lembuzi iyaganga la. Well, you know, the intergenerational gap is real. The only admission that Mkhulu expressed was through his tears. Ukhalile throughout our conversation. And that's a symbol of the fact that he is hurting. But where he was still defensive and had a bit of limits is that he failed to understand that hoarding and not releasing impahla zabantwana bakhe abashonile in the house is a sign of grief. And this is what we call compounded loss. This has actually led to what we call a void syndrome. And I look forward to helping him deal with that. Hey sis, already ubona ukuthi senzeni? Sure. Niyabona ukuthi nimemva kwani? Hayibo. Animangemva kwani. It's supposed to be like that. Futhi ukuthi kube nje. Una soyibona ngani? Siyabonisisa kahle. Uphuma baso mkhulu. Asambeni sonke phela. Bekungahambeki phela la. Uyakhumbula la bekunani? Bekungandluleki. Bekungandluleki lana. Sichelela ngoba ngalesikhathi kungakalungiswa kungakaqoqwa. Yes, singahamba. Kumnandi. Ngalesikhathi kungakaqoqwa besilandelana so manje kucace ukuthi kuqoqile. Uyakhumbula la bekunobutshani obungakanani? Ukhula kahle hle mkhulu. Bekunokhula la. Olungaka. So olungaka ngcono ngoba ubonile wazi. Babukele emakhaya. Ukuze uyisize ungayitholi sesimene esifana nesakamkhulu noma as amanye amahoda. Minimalism. You need to have izinto, the lesser the better. Yebo angisho ukuthi ikhaya libe empty, yebo angisho ukuthi kube nezimpahla eziyi3. Mawubona umakhelwane seka nezinto eziyi10, wazike ukuthi umakhelwane kufanele ukuthi aqoqe. Hayi kamabaso niyavuma ukuthi siqoqile. Asiqoqile. Siqoqile. Impela. Siyabonga. Yazi makujabule wena mina ngiyabonga. Ngoba umkhulu bekangeke athathe step so makujabule wena. Jabulile kakhulu angifuna ukuqamba amanga yo ngoba ngiyawubona umehluko. Ngiyajabula kakhulu sengizokwazi impela ukuthi ngize nabantwana ngoba sekuyahambeka bekungahambeki. Endaweni eziningi mawufuna ukuphuma ngapha bengaphumeki. Manje sekuphumeka yonke indawo. We came, we saw, and we conquered. After all, I'm just so happy ukuthi, you know, even though Mkhulu azange asivulela idladla lakhe, but ijardi lakhe li right, ingulubi sasekhona. Nawe mawudinga uncedo, really, we are here to help you. Don't forget to call us. We want to help you.